radio that makes you happy. Intezo. Uyisomrapper wakulelu aka uTony Forbes uthi izinsolo ezilokhu zibhekiswe kubangani bendodana yakhe ababekhona ngesikhathi edutshula zehli kahle ekubo lapha nemndenini. Nginibekelele naphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ke ngomfeze kuntuthu ngakhumalo bathi elasbone amagumede mhlambe mangabe usemusha ngizophinde ngicela ukuthi usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Uyisomrapper kuleli aka uTony Forbes uthi izinsolo ezilokhu zibhekiswe kubangani bendodana yakhe ababekhona ngesikhathi edutshulwa azehli kahle. Ukusho lokho nje ngesikhathi enesithangana nabezindaba eGoli lapha ubonga wonke umuntu obenabo ngalesi sikhathi esidima wacela ukuthi bakhulekelana kulesi sithangame kuvele okokuqala emphakathini unena ka aka uLindsay Forbes nentombi ka aka uNaida naKay lapha bafethu. Uyise ka aka uthe bayabonga kakhulu abangani baka aka ababenaye ngosuku lwesigameko njengoba baba nesikhathi esimnandi abakuthandi ukukhulunywa ngabangani baka aka amahlebe zokuthi bayathinteka kulesi sigameko. Chaza ukuthi babonga kakhulu, babonga nawo wonke umuntu obenabo kusukela bezwe nje izindaba ngolesihlanu lapha bahamba naye eseThekwini kwaba khona abantu abahamba naye bazibabuyela la eGoli. Ubonga nje kakhulu asemaphoyiseni kamasipala wethuku asebenze nabo kahle usho lapha uTony ubaba ka aka ngemuva kokusabalela kwevideo ekhombisa isigameko sokudutshula kuka aka abaningi ezinkundleni zokuxhumana basola abangani bakhe bathi kukhona abakwaziyo ngokubulawa kwalomculo. Unina ka aka bekucaca ukuthi kunzima ukumvelela ngoba ubelokhu esula amehlo nokuthese kuphela isithangame waphuma ekhehla isililo sika Nandi bafethu. Udaba engilethela namhlanje kwezihamba phambili lapho khona ubaba ka aka ekhuza bonke abantu abasola abangani baka aka kade nabo ngosuku lwesigameko. Namhlanje kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba suyibonile ivideo nawo ngomunye mhlawumbe abantu abasola abangani baka aka akade nabo ngosuku lwesigameko noma mhlawumbe uyasiqhelelanisa nalokho. Hlangana lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngale kwalokho nganza kwethu awuphinde futhi ungibambe ku video elandelayo ngesikhathi esilandela. Kodwa ke ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.